Yabona-ke njengoba uyokhuluma nolwandle ne, ungakhohlwa ukuthi number 1 bhalela. Number 1, ungakhohlwa ukuthi umtshele ukuthi nginengane. Ungayikhohlwa le, usho kanje ukuthi uMakhumalo unengane. Khona bengezokwazi uyi-editha bayiphambanise, yabo. Ngoba ngizwile ngama-producers bethi uMacele kade eshutha noMseliku nolwandle kade beshutha, and ulona uMacele uthe nginengane. So wena enza sure ukuthi kule scene uyaconfirm ukuthi nginengane, kwenzela ukuthi mina by the time ngivele abantu sebeyazi ukuthi nginengane, mina ngizobona ukuthi ngichaza kanjani. That's 1, yabo. Okay. Number 2, ungakhohlwa ukuthi utshele ulwandle ukuthi ngakhulelwa several times. Angithi umzwile uMacele ukuthi naye uthe mina ngenze IVF several times. Yeah. Ungamsho several times. Ungasho ukuthi uMakhumalo has been pregnant many times or a few times or a couple of times. No, man. It doesn't matter which one is the right English. Yes. When ukhuluma nolwandle uthi kulwandle uMakhumalo has been pregnant several times. Don't forget to do this with your hand. Several times. Yeah. So 1 is nginengane. 2 is I've been pregnant several times. Senzela ukuthi by the time mina I appear on screen, abantu sebe acceptile ukuthi nginengane, futhi abantu sebe acceptile ukuthi several times. Yabo, mina ngobe sengiyawu explain ako several times ukuthi ungena kanjani. Uyabona leyo nto. Yeah. 3, ungalingi ukukhuluma ngokuthi mina ngangunini. Nini. Yabo. Ungayiphathi ke leyo. 4, ungalingi ukhulume ukuthi mina ngangishaya isigubhu. Ngangishaya. Angisho ukuthi angishaya ngesigubhu. Ngithi mina ungakhulumi ngokuthi ngashaya isigubhu. Uzobe kubuzelana uMseliku ngesigubhu. Phela mayikubuza uzosho ukuthi uThobile akashaya ngesigubhu. Yabo, la ngizobhala ngithi isigubhu. Khombisa ukuthi azange ngishaya isigubhu. Bese ke manje naku kubaleka kakhulu number 5 ukuthi ngangina 26 ngenkathi ngihlangana noMseliku. Cha, lalela. Sengikhathalele into ukuthi abantu balokhu bethi ngangingane ngihlangana noMseliku. So ngithi mina asishintshe manje. Asishintshe. Wena uzovela uthi nje ngangina 26 ngihlangana noMseliku, mina ngoyichaza lento. Bazobala kuba hayi khohlwa wontando omdletshe, khohlwa ilapha. Mina sesiyashintsha abantu na 26 ngikhathele indaba ukuthi kuloko kuthiwa 18 17 16 14. Yeah. To 26 ngihlangana noMseliku. Wonke. Yeah. Wenze sure ukuthi ugqoka ingubende ngoba uyamazi ulwandle ukuthi uyadideka istep. Wamthola kanjalo mangwa wadijwa istep kuMangwabe. So wenze sure wena ukuthi ingubo yakho yinde, yabo. Uyohlangana naye. Angathi masebuya lana useyabuya usengitshela ukuthi usefuna ukuthatha unumber 6, kanti unumber 6 uwena. Phela nawe ingane yasendaweni. And lo uyamazi ulwandle ukuthi uyayithanda ingane zasendaweni. So ngicela ukuthi ugqoke isiketi eside. Okay, sure. Ungakhohlwa upractice la. Practice la nginengane. Yabo, several times. You understand? Okay. Ngifuni ukuthi mase ngibuka TV sengibona enye into. Yeah. Angibwenza ikhanda yakho ungaveli umahliphlip njengomakhwela ku TV. Uthi bakushaya uline la. Bathi kanje. Bakushaya ibaca. Bese bekubopha ikoda. Ungaveli neweave embi la.
ilungu iwive efana noma akhwela lapha ku-TV. Ihamba ukwenza i-contract ukutransferela imali. Okay-ke sis, papa ntakama sobonana ne. Mina ngosishutha abantu sebazi ukuthi nginengane hamba kuyoshutha nomseleko. Alright, bye bye.